ngikhonza uNkulunkulu noba amaphutha ngakhona mangikwazile ukulibona ngiyazama ngisemandleni ngibuye lapho ngizama ukuhamba ngale engikholwa ukuthi uNkulunkulu uyayithanda kodwa isikakhulukazi ngiyabonga kuyena ngoba ungiphila into okuyona engiyithandayo mhlambe futhi bangipha nangaphezulu kwaloko mhlambe ngangikulindelwe manje ke la ke entweni eyinsebenzo mina ngithandazela ukuthi kuphumele ngiyangithokozisa kakhulu ukubona umntwana kunento enhle anayo noma ephumelela noma ngabe ozalwa yimina noma ngabe umalukazana noma ngabe umkhwenyana kuyangithokozisa kakhulu lokho ngoba imfundiso kaShembe ithi uma uwumzali ufana nohlamvu lombila noma lwabhontshisi olutshalwe laphansi ukuthi uma lubuna luphele bese kuthi isibindi lesi siphume uma ubona nje isikhwebu sombila zileke mhlawumbe zazantathu ohlangene ngeke usalifica uhlamvu lapho uselifana nomhlabathi kodwa uma lusalokhu lugcwele luqumbile akuveli lutho ngaphezulu akuveli lutho abantu abaningi ke abaqaphela bayazi lonto ukuthi uma uphumelelile kakhulu akuvamile ukuba abantwana baphumelele bayacindezeleka lento iphela la kuwena mhlambe ke abanye balinyazwa umoya angafisi ukuthi kube khona uzofana kubona labo bazalayo azibone ukhona nje la kaBhidla umuntu engezwe indaba yakhe ongasekho emhlabeni manje abathi wakhonondela ukuthi ukhona umfana wathenga imoto hamba ngemoto yagenqeka imoto base abafowabo bahamba nabo beya ukuhlolayo bathi umuntu hayi ubaba wakho ukhona ondangothi wasebenza waze wabuya eThekwini ayithenga imoto usenza ukuthi uyini wena uma uthenga imoto uyithi yena wasenza into kwakumuntu ke lo nomoya wokuthakatha engafiseli isho eyakhe ngani ukuthi ibe ku level yakhe manje na ke impilo njengoba siphila nje ayikho into enhle njengokuthi kuthuthuke abantu noma ngabe usemzini legane khona noma ngabe umalukazana noma ngabe indodana yakho noma ngabe umzukulu uma kuthuthuka bona into enhle kakhulu leyo isho ngangaba nalutho wena ngoba uyileyanto ngisho uhlamvu isithelo yazi baba lento ayisho ihambisana nento engisanda uyifunda nje eminyakeni edlule bechaza ukuthi impumelelo iyini bathi ke impumelelo yakho ukuthi ubonakala ukuthi ugcina uphumelele ayibonakali kuwe ibonakala ngozokushiya ngemuva yebo manje ngizwe baba ngathi iyafana lento le injalo nje mina nje ngike ngingakhokhi emotweni kwesinye isikhathi umuntu angangikhokhi kwakukhokhisa umsizi kadrive eTaxi mayefika mayise ngithi ngiyani nami ngiyakhokha hayi kuthi wena ngakukhokhisa isebusuku ngacabanga ukuthi
ingabe bazongenza njani uma bethi mina ngingakhokhi angazi umuntu la. Kanti kuzothi uma sekwehla omunye umuntu bese udriver angibingelele ngivume athi angithi wena ubaba uthi athi mina ngithi mina athi hayi ngibona ngokwefana nengane zakho athi yiko nje ngithe ungakhokhi ngiyabaza abantu ababo kwayimanga ukuthi githi ngagcina ngingamazi ukuthi ungifanise nami nguphi kodwa washo njalo wathi ngithe kulo mfana ngakukhokhisi ngiyabona ukuthi ubaba utshilo wena ngilaphi lisuka phezulu ngasemtshebheni ngangizokuhlika kuphakameni hayi futhi nginamanje wagcina angithi ngoba phela ngangehla angagcina ngayitholanga ichance yokubuza ungazi ngibona kanjani kodwa wathi ungibone ngokwefana athi ngiyabaza abantu ababo manje na ke impumelelo enkulu ilapho mina nje kunento ngikhulume sixoxa nabantu ngendaba yokukhula kwezingane noma abanye bazi lo muzi bethi uthi ungambona la emkhulu ngaphela emkhulu anginawo umuzi bebona lo maxoxwane ngiqhubeke kuwo bathi awungabona umuzi wakhe la kunoma mkhulu khona abanye bekhuluma ngokuthi hawu ngathi abe kunabantu ngithi mina cha abantu baningi abakulwamuzi ngingakhuluma ngabantwana engibazalayo omalukwazana bayisithupha abalapha kulwamuzi abantu ibamangalise lo ukuthi awu uhleli nje kunoma kwazi wathi omunye umama cha uyafa ukuguqela uthi omakoti baningi kangaka manje na ke kukhona abantu abami kahle abangahlupheki inhlobo kodwa ongekho ushethe umakoti kwakhe leyo nje laba ikhona impe khona bathi bahoya ngimakoti kuyaliwa ke nabanye abazibiza ngokunye baphikisana ngokuthi phela ukushada akusiyona impumelelo manje uba bemethi umuzi ukhona noma ingcebe ikhona kodwa umakoti akekho kusho ukuthini kuyahlangana nokuthi uphumelele ukugana kwabantwana uphumelele usukuphumelela ngoba impilo ngizaku le nto kade ngithi mina ukuzalwa komuntu nokuhamba komuntu emhlabeni ukuthi kusuke kwabeka igama elibona kwesabe kwathi ukufa kodwa ukuzalwa nokuhamba komuntu emhlabeni umdlalo kaNkulunkulu nje ongeke uphinde uphele into ecishe ifane nale abalimi abathi i-rotation of crops faki lokho faka utamatisi ukhipha ufaka ummbila ukhipha ufake ukherot ukushintshanisa ukubhenga la ngoba angithi uyambona manje umuntu ukuthi uzozalwa la njengoba nginabazukulu nje sebezalwa manje omama abahoma sibanibani nobaba amadodana kuleli khaya kodwa ekuqaleni lo muntu osevela la mhlambe ingabe umfana yikhehla mhlambe uthola ungathola ukuthi hayi lekhehla lalizala umamiya elizala kunyokani kodwa selibuye lizozala lento ithi manje uma kunga ukuthi ngicebile nginezimoto nogandaganda usho ngakho nje ibhanuwe kodwa makushaya insuku zokugcina ukuthi icontract iphelile manje una ngihambe emhlabeni
Mangifika kulaba engizofikela kuba ngoba ufikele emndenini. Awu so khona la okanye yebo. Umbuzo abazowubuza bazothi umuzi wethu wakhile yini? Ngithi yebo, bathi uphi? Khonani. Kuthi khona izimoto nogandaganda wachanya. Asikhuluma ngalonto. Ngoba ula nje sebeyithathile abantu lonto bayisenze. Sikhuluma ngumuzi wethu. Uma sikhuluma ngumuzi. Ayisekho lonto sebeyithathile ibhenki lithathile kwakho. Nomphakathi. Nabantu bahlukaniselana. Bathi masibuza umuzi wethu sibuza ukuthi into ongayixoxa wena ngathi ngishiye usibanibani useganwe khona umakoti nabantwana abangaka ngishiye futhi ubani. Follow and subscribe to our YouTube channel to get it all at once. Link in the bio. Tolite Research Institute.